Nkulunkulu usikweleta izimpendulo. Bathi indlebe yakho ibanzi ukuthi ngilalela kodwa kade sikhuleka sicela impilo nempumelelo kodwa ukusiphendula uyahluleka. Uma usinika impilo awusiniki impumelelo, uma usinika impumelelo wena awusiniki ukuphila. Laba izinto zabo ezilungayo bafa besebancane, laba bangalungelwa yilutho baphila isikhathi eside beqhathanisa usizi. Bathi isandla sakho side kakhulu ukuthi singesindise, pho ufe kanjani umoya wami ukhona ungawusindisa? Life kanjani ithemba kimi wena unamandla okuliphilisa? Ukuthi indoda amacebo mina kaze ngabaphikisa, kodwa futhi ukubakholwa ngiyahluleka. Kamakhelwane wami wavuma kwafa ibreadwinner yakhona awulenzanga icebo lokuvala umnyango wendlala obosowuvulile. Mhla umngani wami egulela uma wakhe enza umatikula etsheni maqede wena wathatha uma wakhe yena wafeyila. Awulenzanga icebo lokuvala isilonda obososivulile kuyena ngaphakathi. Uhlulwa yini vele ukuvala isikhala sabazali uma ususiphuce bona? Uhlulwa yini ukusinika icebo lokuphila emhlabeni ngele kokuba yinhlekisa kwabanye uma impumelelo usuhlulekile ukusinika yona? Bathi konke kunesikhathi. Abanjani laba baphila baze bafe singakafiki esaba isikhathi? Sonke sinamaphupho siyazama ukwafeza. Kungani uhluleka ukupha umuntu umqondo okwazi ukuthi ongaphumelela empilweni hayi ngoba engazami uzamile kodwa kangalunga. Wathi uyobuya, wathi siyohlangana eGalile. Mina ngazi ngikholwe kuphi ngoba nalaba abathi ubathumile basho ngingafani. Ngiyekile mina ukulalela bona ngabhekana nawe ngakhuleka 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 kwaphela amagama akukho namanje osokwenzile awukho nowodwa umkhuleko wami osowuphendulile uma ngikhuleka namuhla wanamuhla uyohluka ngani nowayizolo noweminyaka kungathi wena wamabela kakhulu umcebo usathane mhla umkhipha inxiwa lakhe ngoba laba abakhonza yena baphumelela ukudlula laba abakhuleka kwena kodwa uma singakuphumelela sonke ubani ongakukhonza ngokweqiniso ngoba kakade imali impande yesono mhlawumbe uma singaphumelela sonke singacwila mfiye emfuleni wezono mhlawumbe sigxeka kakhulu singekho nesithembiso wasikhipha ngowakho umlomo usinikeza thina mhlawumbe igama likasathane nelakho likhona ukuze sizoqoqeka endleleni kodwa fanele siziphilele ngokwethu mhlawumbe umkhuleko wokubuyisa ithemba nokuhlala emlindweni hayi ngoba kukhona osilalelo oyosiphendula mhlawumbe ukhona ngoba ukhona hayi ngoba ukhona ingoba sowuphila vele emqondweni yethu sengiyasaba mina nokuthi zibonakalise kuthina ngoba uyothatha laba esibathandayo engani vele indlela ozibonakalisa ngayo ukusizwisa ubuhlungu usikweleta iy'mpendulo zemkhuleko yethu yeminyaka bathi umlomo uyadala yazi mina kade ngizifisela impumelelo ngifisela ontanga impumelelo kodwa namanje ushintsho kalukho ukukhanya kakukho ngifisa injabulo ngifisa ukuthula ngifisa uthando ngifisa ngifisa ushintsho empilweni nasemhlabeni engiphila kuwona le mlomo idala njalo uma sikhuluma kambi anganawe vele usizwa njalo uma sikhuluma ngawe kambi uNkulunkulu uNkulunkulu wokhokho usikweleta iy'mpendulo.